Sawubona sisi wami. Yebo, Wazi wamuhle. ngiyabonga. Ngicela igama lakho Bhem. Angel, Angel, nazi la lihle lelo gama. Ngicela Angel yami Bhem. hayi, ngeke ngikwazi. Ngikwazi. Yazi mina ngiyanqumana. Ngiyanqumana ke mina. Masperi igama lami. Uyavuma noma cha? Ngeke ngikwazi. Ngikwazi. Ngoba ngimubi. Cha, awukho umuntu. Angikho mubi. Phona. Ukuthi nje ngeke ngikwazi. Hawa wa yabona-ke. Uvala la. Lo bhuti lo uyangishela uthi uzonquma. Masipero usukwazi ukunquma ngathi usahlulwe inkukhu. Uyaphapha wena Kanyezi, uyaphapha. Buka lo muntu mhlawumbe besangangivuma nje kodwa uyaphapha Kanyezi. Ngeke usazomphuma lo muntu. Cha, Ntombi ayishelwe ngokuthi uzoyinquma. Kanti yini wena mfethu omalume bakho babeshela kanjalo. Uyaphapha Kanyezi yezona. Nobaba bengenazo iy'ntombi. Uyaphapha. Awuthi kushiye. Ah, nozokhuluma nentombi ya. Ya Thando kunjani phela? Uyaphila wena? Wena ngiyaphila. Yazi nje ngiyacabanga ukuthi ngiphinde ngikubone. Usaze ngibona. Khululeka nje. Futhi kube happy phela yazi. Kahle. Manje awusho nje mfethu yakho into ewayibuzanga ukuthi uthandani, uthanda hlobo luni, cha lo othandayo, into oyithandayo idliwa izingane. Hayi asinini ngalokho. Hayi kusasa ngifuna ukuvakashela kini. Eh? Ngifuna ukuza kini kusasa. Uyenza manje ekhaya? Hawu ngizohlala nawe ngikuvakashele kini kanti kunani? Ngeke akube mhlawumbe olunye usuku ngeke uzofika kusasa. Kikuyama ekhaya kusasa abazali bekhuluma inkinga ilona. Mina kodwa bengisanda ukuza kusasa. Eish. Angeke mfethu indaba esingathi mhlawumbe kancane mhlawumbe sesikwazana sikwazana futhi yabo ngeke sisanokwazana usufuna ungivakashela. Hawu Siphethu, ngiyakuthanda nje. Ngiyazwa ngithanda ukuthi phela kusamele saza nje ngisho noma angakwazi yabo kahle kahle uthanda uthandani into oyithanda ukuzidla uthanda uhlobo luni izinto yabo. So sekucela ungichazele kanjalo yabo. Ngithe asimeni ngalokho. Hayibo, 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 hayibo. Wadlula nje la nongabingelela wenze njani? Ey malume. Angazi ngathini. Awazi ungathini? Ya. Sawubona nje sokukhulu ususho. Inkinga ngathini? Uphethe nemali. Hayi la Ngazi unikele awungeze leyo mali angixabani letha. Hayi ngeke ngikwazi ukunikeza. Uyakholoza? Ya. Hayi mina ke imali. Mi nansi. Sawubona bhuti. Kuyaphileka mfowethu. Akuhamba kahle. Angcono uma kuhamba kahle futhi. Manje awusho unaziphi iy'ngoma la? La ngiphethe umaskandi kuphela. Umaskandi ngiyawuthanda nje yami. Awuthande futhi ngoba vele uyathandeka umaskandi. Ngisondela phela. Mfethu ungayilanda futhi ifoni. Vele vele wena uwuba vele. Mina ngusithende mina. Sithende. Kamalini-ke lelo? Asini sikhohlwe lokho. Uthi ngilanda ifoni. Ayilande mfethu. Yafuna ukutshela ngithanda mina. Cha Siphethu ngifuna ukuza kini kusasa. Mina Thando, manje into le uyihlale ucabanga kahle. Ngicabangile. Okay, uthi uma ucabanga uyibone ngamehlo othuna uyibone ehleli lodwa. Ngibona amehlo wethu ngibona futhi right. Okay, uma ubona ngamehlo othuna ucabangelile mina mfethu. Siphethu uyangifihla kini? No, angikufihli. Kuthi mfethu. Uhlekani Siphethu? Ena. Ukukhula la mfethu angikufihli. Kuthi manje angifuni amazazi bami bazi manje senginentombi. Yabo? Ngafuna ubafihlela. Into ngathi once uma nentombi ubaba uthi ungithethisa. Uma senginentombi kumele ngihambe ngiyilobola. And futhi ngabe ready for ukuthatha umfazi. Okay, speech. Manje ucasukile yini? Cha ngicasuka ngicasambela futhi. Hey ma, buka, lase sengenzani? Okay, ke sobonza kanjani? Mina nami soyicabanga kahle le ngisawukhuluma ke. Soyicabanga ngizokhona umngane wami nisimisa kanjani yazi? Okay. Mina ngithanda. Umuhle yazi. Ngiyabonga. Sambe. Imoto uqulu uzowa lami. Ngeke ngize ngiwe. Yes, sambe. Mamana wo. Ngathi ngiyamazi la mjeda leya. Ilo obamba nenkunzi. Manje wenza ngathi uzosenda la kumina kanti lutho ufuna ukubamba ifoni yami. Singinyakaze nje kusase early. Is it? Sure, Sithando. Abethi kunento ephuthumayo ekhoneni fast icomo lesibhamu. Angeke Sithando, ngeke. Yabo namhlanje uzomele urente fana ngeke. Irente kwani manje? Urente. Anti asisebenzisani? Wena uma usebenza wena imali uyidla wedwa wena Sithando. Iye machazele. Uma usunezo 5 rand la ungijwayela kabi. Wena uthola 3 blocks wena. Usile. Odazini misithatha. Hayi, nomuntu lo sosebenza. Yabo le mali ezosebenza soyidla sonke. We, le nja lihamba nentombi mina ngenayo. Ah. Awu, yabona-ke nje. Awu. Wena ngilomngane wakho lo nginyanyisayo. Awu, Buka, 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 yabona ukuthi ukuthi ngizokubona. hayi. Hambe kahle yazi. Ha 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 ha. Ngiyajwayeleka ke mina. Ngakhala phambi kwami. Phambi kwami pho. Hayi, akwazi phambi kwami pho. Kahle baba kahle. Hayibo. Seshona manje lo mfana. Wona lo mfana lo angazi. Angazi ngeke. Akabazi abantu. Somthola. But masiphela phela ngakutshela ngathi idla umuthi. Ngakutshela ngathi idla umuthi. Wena wagoloza enze nje hayi ngudle umuthi ngudle umuthi. Kunjani manje? Kumele ube indoda phela uyishelele. Okay, ujelele. Kunjani manje nje ngiyakala utshela nami baba. Yazi ngani yami awusho. Ngakho into ngangwayo kuyona. Ya. Hambe kanjani? Shaye ngepani enzima kabi. Ikushaya ngelokuthosa. Uyaphapha nawe ngokhakha intombazane. Uyaphapha. Nami sebathandene zonke intombazane zakala ka-J uzobezama. U-J u-K uzobezama uzokhala kumina. Wena nje hamba udla umuthi mina usakhona usalapha ekhaya. Funa uphasele ngiphaseleni. Awuphathi, awuphathi. Ungaphathi. Kodwa nakudakelwa nina nobabili. Nakhona phambi kwami. Fuyasini baba. Phambi kwami pho. Fuyasini. Hayi, hayi, Masela hayi, masela. Ungasanesi futhi ulaka. Wena mfethu intombazane usazithola. Wena sekunekufaka intombazane. Makubona intombazane uzofakwa yimina yeso. Uzofakwa yimina njengamanje. Idile le. Idile leyo. Ya idile le. Siboneni. Sibone. Uyangena. Sibone. Hayi sobona sokwenzeka. Ngizokufaka intombazane ngenkani. Ngenkani. Uma Ngenkani? ugoloza. Ya ngenkani. Uyabheda wena. Yakho le nto ukusho igwababa nto. Ngibonga umuntu okubhedela bo. Ngene ngenkani. Hawu. Engabe kuyiqabula le ndoda le. Ya Kanyezi, Ya, set. angisakwazi Kanyezi. Ngiyangibona nje mfethu ngikhona. Eyadelela wena. Manje angisakwazi usikade ngakugcina. Oh, nayi phela ubocacisa uma ukhuluma bo. Angizeleke lokho, ufuna kufanele usithende. Awuzumbone. Angikhambe mina ngigadana noSithende mina. Sithende wanje. Usithende mfana lo onethende ezinkulu. Angishongo ukuthi ngichaze. Ngithe angihambe mina ngigadana noSithende. Ukangezi. Ngathi sungikhohliwe mina. Lutho mina ikhohliwe, uwena ukhohlwe mina. Angazi kube mnyama ngikhuluma nawe ngiphikisana nawe yazini ayikushiye la. Satshe naba ngabe uyasukuma. Ukuthi angisiphethe isibhamu sikuyena usithende kodwa uma ngasithola ngifuna uyiphinde lento yakho oyishoyo. Ibaba, eyi, ngizobona namafunda. Enye into ephethe lapho kusheshe. Wenzani ndoda? Uthi ngathi uyisikole nje, ngathi uyajima, ushaya ifosho la, ushaya ifosho. Wenzani ndoda ngempela? Eh baba, shaya ifosho ngibone baba, indaba manje. Kabi yami. Uyangazi ngoba mina. Emjida, mhlanu uthi uba mina. Yazi? Mhlanu uthi uba mina, shaya ifosho la. Ngabe yami eyokugcina-ke into angabe uyayenza. Yabo le nto ngikhomba ngesibhamu. Ngikhonjwa ngesibhamu kabi yami yazwani. Sebhuti, asheshe. Shaya ifosho. Ayikho into engiyiphethe la. Yey wena ekuse wenzani? Funa izinto oyiphethe baba. Wangibuza manje. Ngiyakubona ngicasi ngiyahleka ne. Buka lana-ke. Yabo lesibhamu esiphethe. Silethe la. Sebhuti mina ngizokudubula phela. Ah, nkabi yami buka lana-ke. Before nje uqale uzongidubula. Ngifuna uzame. Mawuthi uyahluleka nkabi yami. Uzoyiletha zonke lezi zinto oyiphethe yezo. Manje. Unjani kanje? Angikho right. Yini le kwenza ukuthi ungabi khona right? Isibhamu sami asikho kumina. Njalo uhlezi ukhuluma ngesibhamu nje, usanaso ngisho isikhathi sami. Ngisebenza ngaso phela. Oh, isona shuthi esibalulekile ukudlula mina. Hayi, asona sibalulekile. Wena ubalulekile nje uyakwazi lokho. Kodwa sekwenze nje lokhu uhlezi ukwenza ungifonela wenza zonke lezi zinto. Uthando lwami nawe alisafani nakuqala. Noma ngicela ukubuza umbizele vela. Bengifuna ukuzokubona njengomuntu wami sibe nesikhathi. Hayi, mina ngikwazi ukuba nawe. Ngikwazi. Ngifuna isibhamu sami. Uma uso isibhamu sami ngizobuya ngizohlala nawe la. Uqonda ukuthini uma usho lokho? Yabo nje bese isibhamu la ngizizwa nje kahle. Asikhona into engekho la kumina eshodayo. Shuthi isona phela sesibalulekile ukudlula mina ke leso sibhamu. Isibhamu wena nibalulekile niyafana. Hayi, ngikusakuboni kodwa mina konke lokho. Uzomele ngihambe yabo. Ngizokuthinta. Sese yabo sesikhona isibhamu. Kanjalo nje. Ngiyengizwa. Hayibo. Uyathakatha futhi. Wozala. Wozala kuhle wena. Wozala kuhle wena. Isibhamu. Letha isibhamu. Letha isibhamu wena man. Hawu. Sifoni yami. Angazi ukunika uba wena. Shaya ivosho. Shaya ivosho. Yabona ngithi musukuyirobha ivosho wena. Ngifuna ukuthi-ke nkabi yami-ke ngoba ngathi ususifundile isifundo. Ngifuna uhambe nkabi yami yazwa. Uhambe ungaphinde ubuye. Uzobuya la mhla wathola i-iPhone 17 yokugcina yokugcina. Hhayi e-17 ngifuna le yokugcina. Yazwa nkabi yami? Iyatshalwa yini kanje? Hey. Uyangiphendula? Wazona sibindi bo. Hamba ke la. Isibhamu sami. Hey hamba. Awuzwani. Naba bafana. Hayibo. Le nto yakho mfethu hayi iyangiwarisha mfana wami. Namanje mfethu lutho nje. Kodwa ngavele sikhulumile izothi wazabona intombazane yatheleka kuyona. Wena futhi uhlangana phi nempilo yami vele wena? Yazini mfethu, ngihlangana olutheni ukuthi wena uhamba nami nginentombi. Yacaba mfethu uzongimoshela mfethu isithunzi sami mfethu, isithunzi sama-big league mfethu uThanos. Indaba mfethu. Kube ngiyakwazi ukuphoxa nami ngoba uyakuphoxa ngoba intombi yakhe yangiphoxa nami. Phoxa phela manje. Awu, Kube ngiyakwazi kodwa. Thola intombi nawe ezongiphoxa. Yabo? Thola intombi ezongiphoxa. Right mina bese intombini mina. Into right. Hello. Akuhamba kanjani bafethu? Eish, ngathi umbhoyike leli. Hayi, kuhamba kahle. Asheshe uqondile. Buka phela sicela iminute elilodwa. Ah, So la nginomngani wami umbiza uMasiphere yabo. eh. Ya mfethu, uMasiphere-ke mfethu lona yabo. uMasiphere lona mfethu ongenaso isithunzi yabo. So-ke mina nginika uspeech mina nginaso isithunzi. Lowo Masiphere ongenaso isithunzi. So isithunzi so Ungibhedela wena mfana Thula. nginasisithunzi sami. Solanda isibhamu la. Yeah, okay. Hloniphe. Yeah, okay. Sure, Yini-ke manje? Yini-ke manje? Mfethu sofuna lesibhamu sethu mfethu, isibhamu sethu la mfethu manje mfethu. Ah, mfethu ungase ngehlisa umoya mfethu, isibhamu sethu lesi ngisebenza ngayo le nto le. Nini ngisebenza ngayo? So ngisayingane mfethu, ngisayina 5. Sebenza ngayo le nto manje mfethu, wena mfethu ngingenza isibhamu sami mfethu. Yeba, ivusaphi lo doti lo? Manje wena uzongibamba inkunzi. Mase kuqeda ungilandela udoti manje. Mfethu ungabizi ubafo ngodoti mfethu, umjida wami. Manje mfethu into enzayo Ehlisa umoya. Yes. Yazi Yini ndoda? Ngisho kumuntu o-wrong-ke le nto. Mfethu Ngivele ngikusakaze nkabi yami. Yini uphethe ikeshe ndoda? Yeyi wena, yeyi wena, yeyi. Ngiyakhuluma nawe la, yezwa. Mfethu ungalokhu uthi angehlisa umoya. Uzoshawa, uzoshawa. Thula umsiko, ima lapha. Mfethu, njengoxoxa ungamnaki ubhuti, wabe ney'nkinga zakhe nabo akabhemile, aboshaya inkinga. Mina la ngizoxolisa, ngizocelela uxolo. Ah, uzofuna isibhamu. Ngizoxolisa. Ngayithoba nokuyithoba, ngizoyixolisela. Sokoma mfana. Udinga mfethu yazi ngicela ngento ningayichazi kakhulu yabo, so angimazi nithini uthe uma kufika intombazane la ucela ukukhuluma nawe, so udinga la enhliziyweni yakhe kunesikhala esekhwini yabo, so isikhala sekhwini leso ayikho ikhwini emele ihlale kusona, so Maye sibambe lapho manje, ucabanga ukuthi mina ngiyona leyo queen noma ngibona kanjani? Ya sisi wami, ngoba uthi mekubuka lapha wathi nayi ikhwini yami. Hayi mina ngumjita. Usubhedela wena. Umjita lona uyasho nje umjita. Ngumjita mina. Umjita. Umjita lona. Pho mabele. Hawu phela alokho sewokunye ke lo. Masisi abantu umjita oh turn around. Hayi ungazongiphaphela wena mjita. Azongiqinela. Sisi abantu baba. Khona ngalokho ngize ngenze izinto ey'ningi ngicela ukungishiya. Hamba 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 mndela amaphepha Spider-Man. Ngiyahamba vele. Oven speech laba wena from Brazilian. Angiphoxanga ngedwa. Phoxanga. Nangandaba ayiphoxanga yethu. Utshela mndela amaphepha. Utshela utshela lento le iyo nto ebeyihambe laba hambi sekwanini. Nigeria. Asazi. Uyadelela. Asazi. Hayi bafo. Hamba kanjani? Khuluma nobafele la. Ibhesi ngikhuluma nale ngane le ngithatha number yayo. Othi ngibona isithombe sami bo. Athi kukhombisa. Hayibo. Hayi bo. Zip manje. Bese intombi yasithende lena. Hayibo. Ayibhali ukuthi intombi yasithende lena. Bese intombi yasithende futhi lena dlalela kude kunale ngane futhi. Hayi phela mina ngumsabi lo sithende khona ngamazi. Ethu. Ngiyakutshela dlalela kude kunale ngane mfethu izwa lokho wena. Ngenze njani mfethu uma ngiyithanda ngenze njani? Uzomelana ukuthi ube nemali njalo? Ube nemali? Hawu mfethu. Uzomelana ukuthi ube nemali njalo yini? Mfethu ngicela ukukhuluma nalo queen lo. Hayi cha mina ngiyakujaja mina zobaba. Ngizathathaphi manje? Phela baba intshontsho manje. Ingane sesimanje manje sifuna le ntshontsho. Ngitshela phela ukuthi nginayo imali khona nganayo.